ehlele lowo nalowo, abuyise umqondo, abuyise inhliziyo, abuyise konke nje ukuphithizela okhona kuyena. Ziningi bazalwane izimo esibhekana nazo sisekonzweni abantu abasha. Maningi ama-challenges empilo, kuningi ukuhlaseleka, ngiyazona zonke indlela ecabangile. Kodwa siyambonga uNkulunkulu wethu osenzele umusa nalowo. Njengoba nje kukhula nje njengomthineji, kube sesibahlasisikezile, sibabaza naye, sibabaza uNkulunkulu umusa asenzele wona. Thanini-ke bese nifikile endlini kaNkulunkulu uzomkhonza, ningasuki or ningashintshi impilo elihambayo. Kubalulekile lokho. Sizohlabelela. Kuthi nalo ongakwazi ukuhlabelela, ongakwazi ukudumisa, othi akwazi ukucula, awukuyinikelele ithuba leli lokuthi udumise uNkulunkulu engathi uyaqala uyagcina. Usunday school uyenge nje ukuphithizela nje siye sidumise uNkulunkulu nasemini sizozwini sizothi ngibabaza okwenzileyo Nkosi umhlaba lo osenzele wona. Ngibabaza okwenzileyo umhlaba lo osenzele
Lisa, ngiyathela khuluma wena Nkosi yami, sethule silalele lokho kushiwo Yesu lakho. Khuluma ngalo Nkosi yami, gcobe lawakha amandla ekhazimpulo, lawakha amandla ovuko lukaJesu owavuka thuna nqotshiwe noSathane nqotshiwe wehluliwe. Baba wethu Nxele, siyathandaza Baba, siyaqhubeka sithi iba khona Nkosi yami kule nkundla, iba khona ngoba ngaphandle kwakho uma ungekho siyokweduka siphele nje amandla. Kodwa uma kukhona wena Nkosi yami wenza izinto zenzeke, ngoba uJehova ohambela ibandla lakhe, uJehova ahambela abantu bakhe, uJehova umisayo nhlangothi zonke. Baba wethu Nxele, mana Nkosi yami, gcoba incekukazi yakho ngamandla kaMoya oNgcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Angivumeli namoya muni, ngiyawuphuza ngegama likaJesu waseNazaretha ophilayo, ngegama likaJesu ogcotshiwe, ngegama likaJesu ophakanyisiwe, ngegama likaJesu misa nhlangothi zonke, khazinyuliswa ngamandla kaMoya oNgcwele egameni likaJesu. Lifikele izwi lakho sokhuluma ngalo manje, silalele sehlela ngezansi emkhoneni. Bakuqobo ibakhona, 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 ibakhona ngamandla, ibakhona ngegama likaJesu. Jesus, ya ibakhona, ibakhona Nkosi, ibakhona Moya oNgcwele, ibakhona. Nyathela ngegama nangegazi likaJesu, simnikele esandleni sakho ukuthi umgcobe umlomo, ugcobe ibusi, gcobe izwi zokuphefumula ngabo, gcobe izwi ngoba linamandla, ngoba linamandla. Awu Baba wethu Ongcwele, lithi izwi lakho ngenzeke ebantwini, kuyenzeka kuwe, kwenze manje uphelelise qiniso logcobo, qiniso lokumisa nhlangothi zonke. Haleluya, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Wena umlilo ohlaya noqothulayo ebukhoneni bakho unqobo, ibakhona Nkosi yami, wehle unyathele namandla egameni lenkosi Jesu. Amen. Ngokuyithoba okukhulu angibingelele kwabapostoli ubaba uNxele Apostolic, ngibingelele babafundisi umthetho esendleleni, ngibingelele babuzaca nabafundisi bonke abakhona abanye ngababona egameni likaJesu, ngibingelele omama babefundisi, ngibingelele ngokukhethekile omama bethu abesingenabo kuleyo region kodwa bathandile namuhla ukuthi babe nathi. Ngiyababingelela egameni likaJesu. Bese ngibingelela ibandla likaNkulunkulu, omama, obaba, iy'ntombi, insizwa, ama-teenagers no-Sunday school egameni likaJesu. Ngokukhethekile nangokuyithoba okukhulu ngibingelela abangavamisile ukuhlanganyela nathi, ngamanye amazwi abangabelongi kuleli bandla abayikhonzelayo kodwa bathe namhlanje siyathanda ukuyohlanganyela nabapostoli. Ngiyababingelela egameni likaJesu, ngiphinde ngisho ukuthi bamukelekile bayizwele besekhaya. Amen. Mina-ke ngumama Nxele, ngamandla ngokuzalwa, ngivela esifundeni sakaMashu, isifundo esihle kakhulu esikhona la kwi-region yakithi. Sihle bazalwane. Nawe philosho ukuthi sihle sakho mhla watholiswa. Amen. So ngingane zami bazalwane, ziphethe kahle, angizweli nginesizungu sokungathi alikho ibandla
kodwa ngiyazizwa izigi zabo emva kwami ekwenza lokhu iministry yethu nobaba iqhubekele phambili iphumelele. Amen. Ngibonga kumsa kaNkulunkulu bazalwane ngoba ngabangazi nami ngizazi ngabe ngidayizana lapho ngabe zibuthela khona imoto nethuthuthe ngabe ngivika khona, kodwa umusa kaNkulunkulu ke bazalwane wafinyelela empilweni yami intombazanyana ngisabuka ama-teenagers la ehlabelela. I was doing grade 10 ngazana noNkulunkulu. Amen. Kwakufike nje 10 bazalwane kushunyayelwa ngakithi, kushunyayelwa ngempela. Nami ngangiya ngoba bazalwane kukhona ukuthi uye bezwela abanye nge-Black Friday betsoya asinamali soya kuba dukutwe nje. Nami ngaya bazalwane ngeke ukuyobuka laba abantu okuthiwa bayakhala masebethandaza. Ngiyobuka lezi zona ezingaphele bakhalisa every day. Ngiyoyibukela lokho nje bazalwane. Kodwa izwi likaNkulunkulu ngoba lona liyafona. Lafikela kubamba ukuphila kwami bazalwane. Ngiyintombazanyana nginjalo lahamba nami bazalwane. Ngiyamazi uNkulunkulu ehamba ne-teenager. Ngoba izono nezinto esihlangana nazo zingezo size bonke bezigaba zokuphila kwethu. Umntwana omncane unama-challenges abhekana nawo. Kodwa lo Nkulunkulu esimkhethile akasho ukuthi mncane kakhulu. Uvele angene memvumeleke inhliziyo ahlale naye adle naye akulawule ukuhamba kwakhe. Kube ingane njengezinye ingane kodwa bebesha abantu kodwa le ngane yehlukile. Yingoba uNkulunkulu useyikhawulile ngokuvuma kwakhe. Ne-teenager kanjalo bazalwane, umuntu mayekhula isona sigaba ke sama-teenagers engazathi isigaba esibhizi, lesi sisetshenziswa igama lokubhizi, esibhizi kakhulu ngoba kusuke kunezinto eziningi ezishintshayo empilweni yomuntu angazazi naye kuze kushintshe ngisho amamuzi omuntu ukuthi akasakhuluma kodwa asakhuluma usesho ngey'nduna zakhe akasenasikhathi namuntu. It's because of ama-changes angena kuwona naye angawa-understandi aso frustrating kuye. Bese mhlawumbe uthola ukuthi nathi sesiyahluleka noku-understand ukuthi what is isha-ke manje bani washintsha-ke. Sesithi-ke washintsha-ke ngathi thina sikaze sishintshe. Kanti nathi sidlulile kulesi stage ukuthi nathi sashupha abanye nathi. Amen. Kumnandi-ke esontweni because kuyafundiswa bazalwane. Uyayisalela njalo ngokuthanda kwakho ngoba izwi leNkosi liyasiyala ukuthi uma ngabe umuntu efundisa lo ofundiswayo akahlanganyele nalo mfundisayo. In a practical situation ke bazalwane ngiyoxolisa Nkosi yami bethi ngizosho ngaseqaleni ukuthi ngiyaxolisa. Ngiceliwe nje nami Nkosi yami akukho okuningi engikwaziyo. Ngicabanga uMoses ngisakhuluma le ndaba uma ngabe kufanele ukhipha abantwana bakwa-Israyeli luzwakala ethi mina ngikwazi ukubeka indaba kahle. Nginento nje ethi kulezi nsuku khona uhlobo oluthile lwabantu abafunekayo abazobeka indaba ngale ndlela ezo-understandwa i-generation yamanje. Kungokunye kwemthandazo yami ukuthi engathi uNkulunkulu angasiza kulabo mama befundisa abancane bangenwe ngumbono ngabantu abasha ngoba bona basanda kuphuma la ebusheni. Thina noma kuthiwa sikugule kusathatha isikhathi ukuthi sithole into because si-old school, kodwa bona baseduze kakhulu bayaba-understanda bayabazi mhlawumbe ne-terminology kulula ukuthi babezwe because ithema abayisebenzisayo nabo basabuya khona nje khona la. Amen. Uthi-ke uMoses uNkulunkulu emthuma Nkosi angikwazi ukubeka indaba kahle ngoba mina nginamalimi ngiyofike ngithini nami Nkosi yami kube nalokho makuthiwa ngizokhuluma enkonzweni yabantu abasha ye-region ukuthi Nkosi kunini nje konje ngangimusha konje ngangenzani nje khona ebusheni ngizama phela ukuthi ngi-alayo. Uyabona sekungumsebenzi kodwa-ke siyamthemba owokuqalayo umsebenzi ukuthi unamandla okufeza
ukuthi uyena ophethe amazwi kuthiwa i-fisherman noma kuthiwa yini, kodwa into eqondisayo ukuthi noma sesikhulumile thina ngobudwini bethu bobudala, kodwa uNkulunkulu umoya oyingcwele ngoba yena uyakwazi wena ne-understanding yakho uyayazi, a-interprete ngendlela ezohlangabezana ne-understanding yakho. Amen. Ngiyabonga kuNkulunkulu bazalwane, uhambe nami kwaze kwaba lapha ngumuntu omusha, ngaqhubeka ngase ngaba umama, angibonanga lo Nkulunkulu engishiya bazalwane. Ngiyathanda nje ukuphosisela ukuthi nomunye obesabuka insindise ibukela njengakude uyidinga kakhulu more than everything manje. Yabona ukhona udinga ngaphezulu kwemali ocabanga ukuthi uyekile. Ngoba izinto ezenzeka kulesi sikhathi abekho abantu abazophunyeleliswa i-intelligence yabo yokwemvelo. Abekho abantu abazophunyeleliswa ukuthi baziwa kanjani ngabantu. Kodwa umuntu uzophunyeleliswa ukuthi wazana kangakanani noNkulunkulu, ucommitted kangakanani kuNkulunkulu. Iyona nto ezosisiza kulesi sikhathi. Amen. Ngiyathanda ke bazalwane ukuthi njengabantu abasha, njengama-teenagers, enhliziyweni yethu sibe nakho ukuthi njengoba uNkulunkulu esibekile endlini kaNkulunkulu, kunezinto esibekele zona futhi endlini kaNkulunkulu. Kufuneka sikukhulekele imihla namalanga uma uphuma ekuseni enkonzweni ukuthi uNkulunkulu wami phuma nami manje ngishiya le khaya lakithi ngiyokhonza. Mase ngihlanganyela nabangcwele, ubuncane bami noma i-understanding yami ingezi ngiphuthwe izinto obekungafanele ukuthi zingiphuthe. Haleluya. Izinto ezishumayelwayo noma ngabe ziheavy kangakanani kwi-understanding yami, kodwa Nkosi yenza ukuthi ngingaphuthwa yizo. Ngoba bazalwane nina njengabantu abakhiwayo njengendlu yakhiwayo. Uma kwakhiwa indlu kulandwa i-material eyehlukeneyo in different places. Amen. Ngamanye amazwi noma umama wami ngathi umama umfundisi, umama wami ubaba wami kuthiwa umfundisi, kodwa that is not only the material that I need to grow. Ngidinga nabanye abantu baye bathi mabekhuluma bathi kuthatha i-village ukukhulisa umuntu. Siphila ke kodwa ey'khathini ey'thanda ukuthi kwehluka, ngoba umuntu ubheka mina ngedwa nengane yakhe. Uma uke wayithathisa uyombona esekhuluza ubona ukuthi leli so liyakhuluma ukuthi ngisholone ngushiyo. Amen. Kodwa khona ngokaNkulunkulu ukuze umuntu omusha akheke kudinga thina sonke sibe ey'ndaweni zethu sinikezele ngohlobo le-material lo muntu alidingayo. Kungaba kwesinye isikhathi umthandazo, kungaba kwesinye isikhathi izwi, kungaba kwesinye isikhathi isiyalo, kungaba kwesinye isikhathi iseluleko. Amen. Kodwa thina sonke siyadingeka ukwakha lo muntu. Ngisathandaza-ke ngithandazela ukuzala abazalwane enhliziyweni yami uNkulunkulu ubekele ndaba. Ngikhulekela kumoya oyingcwele ngoba ngithembe yena abazalwane ukuthi ayenze izwakale ngale ndlela yakhe, hayi ngale ndlela yezazi zalesi sikhathi, ngoba siphile ekhathini ekume ngazo izwi kaNkulunkulu ukuthi abantu bayofuna njengokubathwa kwendlebe zabo. Okunye okwenza amathi washumayela ucabanga ukuthi Nkosi ngithini. Ngoba endlini kaNkulunkulu kukhona abantu abazofuna into ethandwa yibo. Okwenza makwehle efuna uNkulunkulu bangakwazi ukuyi-comprehend, number one. Okwesibili bangakwazi ukuyi-understand. Okwesithathu bangakwazi ukuyithatha because it's against their will. Yisikhathi esibi esiphila kuso. Sibi nakubashumayeli. Bayakhala isikhathi esiningi
ngoba uyacabanga ukuthi uma ngengami ngabe mangaka amakhono ezothi ngihlala phansi ebeshushumba ku Facebook nakubani bani Nxele nesethi. You just get worried. Amen. Kodwa ke sibonga uNkulunkulu wethu ke bazalwane ukuthi ukukholwa kwethu akumi ngentando yabantu. Hallelujah. Kodwa kumi ngentando kaNkulunkulu. Ngicela sifunde incwadi yaMakhubo 6. Ayibo, kaMathewu 6 uverse 9 kuya ku6. Siqale nje lapho bazalwane, ngizobe sengithula isifundo sami ukuthi singani namhlanje bese siyaqhubeka ke nokukhuluma ezinye izinto ngizoyibuza ngithemba bazalwane ukuthi bazongiphendula. Amen. Ngifuna ukufundela amazala. Matthew 6 verse 9. Matthew 6 verse 9 wakhona. Fundela kanje. Ngakho-ke anokhuleka kanje. Nithi Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho. Mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isikwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Amen. Hallelujah. Ngiyathanda ke bazalwane ukuthi ngiqhubeke ngoba vele ubaba besekhulekile ekukhulekela bona konke egameni likaJesu. Yilesi scripture bazalwane esisenhlizweni yami. Omunye uzothi ubaba wethu usezulwini ngimazi nani ngekhanda. Iqiniso besithandaza ngabe ezikoleni. Kodwa khona into engiyirealize ngezwi kaNkulunkulu ukuthi alinakho ukuthi ulisho ngekhanda. Kodwa the moment ufunda ufocusa khona izinto ezintsha uNkulunkulu ongakazi uyicabange ngalo azambulaye empilweni yakho. Amen. Uyakhuluma ke la uJesu ufundisa abafundi bakhe ukuthi babokhuleka abathini. Uyasho ngaseqaleni ukuthi ukongena ekameleni lakho uvala umnyango, ungami egangeni ukuthi ubonwe ngabantu ukuthi wena uyathandaza. Nkosi yami, kodwa uthi asingene kusithekeni usesinikeza ke i-guideline ukuthi sifanele ukukhuleka kanjani. Sithi Baba wethu osezulwini akufunde kuqala. Okokuqala nje leli gama elithi Baba akusiye noma ubani odeserve leli gama elithi Baba kule context okukhulunywa ngayo la. NgesiZulu umuntu osezingeni lobaba simbiza ngobaba, noma okanye umuntu enihlanganiswa i-DNA naye umbiza ngobaba. Noma ngathiwa wenzani noma akakhulisanga but loyo muntu ubaba. Ngithanda sibuke kuleyo context ukuthi uNkulunkulu ufuna one kube ne-connection thina naye. Bese sideserve ukuthi sithi Baba. That is the key. Ngokujwayelekile emvelweni nawe umama usithele. Mangake ngithi uhambe emalwandle uyocela ibhuku lapha angingaqalesi uma usithele. Mhlawumbe uzocabanga ukuthi ngoba usister. Nangu mama umthetho nangu mama uKabini. Ngeke ingane yakaKabini vele ithi mama umthetho uyazi manje ibhuku kuyabheka la awumzali. Uzothi ngisuka ngani bomama abaningi bangaka. Kodwa uma leyo ngane yakho umama uKabini ithi noma kubaba uKabini ithi baba ngidatshilelwe ibhuku. Noma ubaba uKabini engenayo imali ngaleso sikhathi. Kodwa the message will sit down because there is a connection. The moment ethi baba kukhona into kubaba uKabini ehlangabeza what the child is saying. yi-DNA ulibofuzo unemizwa ngaye ngoba ingane yakhe uyiphathi yakhe. Ngelinye ilanga ubaba uSithole wathi uma ngamisa ingane yami ila kuthiwa igazi lami lize kimi igazi lomkami alekho umkami akekho lo muntu.
Hallelujah. That is the type of connection uNkulunkulu ayidingayo abantu abasha. Akafuna ukuthi uzojula ngoba usumama. Uma ungakufundanga umncane ngeke ukufunde umdala. I-connection yakho noNkulunkulu as young as you are kufanele ivuthwe ifudumale. Mawusho leli gama elithi baba kube khona into enyakazisa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi imbuzi iyakwazi ukuthi mama. Ngicabanga ukuthi nempisi iyakwazi ukuthi mama. Kodwa umama wempisi akakwazi ukuzwa imbuzi umithi mama. Yeah. Futhi ngeke akwazi ukusikhona. Amen. Khuluma nje ngoba. Hallelujah. Ubaba noma ngoba khona okunye kufuneka sifunde ukuthi khona umuntu kanjena ukuthi okakhuluma ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe kodwa sometimes I fail esikoleni. Abantu bahleke badosebelela kangaka kulokhuzane ku-ACSA sekunegama ubizwa ngalo. Kodwa isondele lapho. Yonke into inesikhathi sayo. Okunye okufanele ukubambe umuntu omusha teenager lo. Ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Yeah. Yesinye isikhathi angazi noma ngizokhuluma levelini right. Ukufise engathi ungathola umbila. And you just wonder ukuthi why ngifuna umbila mhlawumbe udla into enamafutha kakhulu. Why ngifuna umbila because isizini yombila ayikafiki. Kodwa what do you do? Utshela umqondo wakho ukuthi akuyona isizini. So noma ngayokuthenga ngeke uteste ngendlela okufanele uteste ngayo. In other words, teenagers, ukuthi imizimba iyashintsha uzwe manje ngazathi ungaba nje nomngane nje. Anisibenza lutho but ube nomngane. Yinto okufanele yenzeke leyo. Ikhombisa ukuthi uyaphila. But akubalulekile itsheni inyama ukuthi the season is not correct. Yes. Hallelujah. The season is wrong. You're going to see nabantu abasha umehamba especially amantombazane ngenkulumo kanjani. Ukuthi mangabe uyintombazane njengomuntu olindile nje ewethi ngumlindi istimela nakho ngasa. Okusizayo ukuthi uzazi ukuthi wena ubani futhi ufunani. Yes. Ukuze mangabe idlula imbuzi uyibona ukuthi ikhuluphele kodwa ayimbuzi. Yes. Idlula imbuzi. Yeah. Uqhamuka yasho ubona ukuthi liphakeme impela lona lihambela phezulu ngeke ngempela ilokhuza ukudaka lungishaya. Kodwa ukwazi ubona ukuthi kodwa khona yihashi. Aledlule ihashi. Ngoba liyisilwane solaka. Hallelujah. Uthi ke baba wethu osezulwini khona into ayifakayo ke futhi uJesu la. Ukuthi sikhuleka sithi baba wethu osezulwini usezulwini kodwa nathi. Ukuthi noma bethu uNkulunkulu usezulwini kodwa uyasiza unathi futhi la. Amen. Bese sithi malingcweliswe igama lakho. Let your name be glorified. Bonke ababiza igama likaNkulunkulu begede ukungalungi ngoba leli gama liyangcweliswa. Ngelinye ilanga wathi omunye kusafanele othisha basitshele lento yeholiness ukuthi isho ukuthini. Nami ke ngicabanga ukuthi obaba Sithebe noba kudlakadla ngelinye ilanga boyikhuluma ngeke ikhulume lento. Mawufika umbuso wakho mayenze intando yakho. Khona into engifuna uyinakele ubaba awufika umbuso mawusufikile umbuso uyenziwa. Khona okwenziwayo okuyintando kaNkulunkulu. Kodwa ukuze yenzeke intando kaNkulunkulu kufanele ufike umbuso. Hallelujah.
yenziwe intando yakhe emhlabeni njengasezulwini bese tusiphe namhla isiko sethu semihla ngemihla. Ngithanda lento ke bazalwane ukuthi indaba enginayo namhlanje ikhuluma nje ngombuso kaNkulunkulu. Ngifisa umbuso kaNkulunkulu noma ingakapheli lenkonzo kodwa uzwakale enhliziyweni zabaye izincane sathambile nezi